Baba Dokotela, sibingelele ababukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje sikwazile ukuthi sibe nawe sizwe ukuthi abanye babanje umkhuhlane nami umkhuhlane ukwazama ukunyonyobela but kungisizile ukuthi ngizobona abantu begqoke ama-original kakhulu bebiza nje kodwa bese ngibonga amagumenti wakufica uyishima. Abu, do you know what is a shimane? It's someone who does not have a girlfriend. Oh. Like Zulu had no girlfriend beside Magumede came to help. Yeah. So it's not in Shima. Not anymore. Not anymore. I was there. Baba Dokotela babasebenza. Ake sikhulume. Abantu uthi abangahluphi kakhulu ukuthi bale bekufonela bebuza ukuthi imali nje abenza lento ibasebenzela ngemali. Bangakubuza ukuthi imali bayenzeni. Baba Dokotela, kusisiya sibe nenkinga umuntu mesefona ethi ekseni ngo5 ethi manje le mali lana ngiyenze njani? Ayizobuyeni le mali mhlambe inyamalale le mali engakwazi ukuthenga ngayo. Usuke uthatha isikhwama Baba Dokotela ngoba uthi ufuna imali. Mase ingenile imali phela. Thatha imali uyokwenza lento obuyifuna. Umuntu angaloke efonela thini? Umuthi angakufoneli ngoba phela abanye masebebuzisa ukuthi le mali lena njobe ingenile nje sezobuya iphinde ingeneni manje ngisabela nezingane zami phela nginabazukulu egcikeni uthini lapho? Baba Dokotela njengoba suke sisho sithi imali engene esikhwameni wena kuphela oyikhiphayo. So wena uzoyithatha uhambe uyisebenzisa ngendlela oyisebenzisa ngayo ayikho umgomo etheni bese kufanele uyenze. Manje sesesikhathini sobusika la kulala kugonenwe khona. Abantu besisa banenkinga. Sitho sabo somzimba senze kahle. Sinenkinga yobudoda baba. Uthi amakhosikazi angagcina ehambile. Nje ukuthi injabulo ayikho ekamereni. Baba Dokotela uyabona lento open 10 angeke iziphele makusekhona lesimo esifana lesi ngoba uthola indoda ifuna ukuthi icishwe ukuze kukhumule yona unkosikazi ukhumulela uqede kwezempetheni. Indoda ithi akucishwe. Ngoba isaba usize. Usize Baba Dokotela uyayibulala kakhulu iself esteem yendoda. Ukuba no size omncane kuyayibulala kakhulu sikhuluma ngo size. Ushuthi nje usiphethe igloves agesi nje right. Uyazi ngathi ngifake brush eqasho noma ngifaka isandla lapha eshele ngilwamba ngesandla. Yawuni ngifanye ngihlele kilona. Ninele libheka la. Mina mengithi kanje ngihlele kilona. Kukhona into Baba Dokotela wake wayikhuluma eminyakeni edlule ukuthi lento ogqoka kakhulu eanda iya affecta kakhulu ezweni. Hayi kakhulu mkhulu kakhulu. Hayi bakubi ianda, kuqala ianda bese uzoba itight. Mase ukuyithatha mase uzoba ijini levamise kukhona lo baba ngishutha lo waseTanzania ngamxoshana. Wela majini amancane abathanda mase uzoba ilo majini futhi. So kuyayibulala kakhulu ke induku noma kuyalibulala kakhulu ipipi. Ngakho sithi livuse bese liphinde futhi uthi ukulikhulisa phela. La ukhuluma nofana umkhuluma nendoda. Ngikhuluma nomnumzane la ngikhuluma nendoda. Ayikho indoda enepipi phela. Ibe amapipi deyingane. Indoda ikhulisa untondo. Manje uthi ngempela indoda makuthi inenkinga lapha. Unkosikazi agcina ehambile. Uyahamba unkosikazi agcina edlala nezingane. Ngisho ngane imali engakanani uzokushiya la hamba athatha amagadi noma ogarden boy la ekhaya. Bakwazi ukuthi bamjabulise. Adle le mali yakho. Adle yona le mali yakho bese beyakunqoma emva kwalokho. Ngizoke ngikhulume lento. Kukhona abantu behleze bebuze bethi Baba Dokotela labantu abafika lapho abanayo into eqashisa ngoba siyayisaba lento zaba sizithembi. Ngiyazi namhlanje bengafuni ukuthi bengisengifuna ukuzwa nje kuwena ukuthi awunayo wena into before siqhubeke nalo sokukhuluma naloko ukubhala into mhlawumbe umuntu angayiqasha mhlawumbe 3 months unyaka 6 months noma ibuyise yebo salwazi khona njalo mingekho futhi uthi hayi Baba Dokotela mina ngakabi nayo. Baba Dokotela abantu baye bakhale kakhulu athi umuntu ngalanda into sengihleli no 2 years la ayingenze lutho. Sithi ke njengamanje kumuntu othi mina ngikhathele ukuhlupheka. Le mali yami ekugcine ngisele nayo angazi ukuthi ngizoyenzani. Sithi uthatha ke imali uze uzoqasha lamadoda. Sizokunika wona for 6 months. Uzowatshela wena ukuthi ufunani ukhulume nawo before usuke la uhambe nawo uye kwakho. Uwatshela ukuthi ufuna kwenzeleni kulo 6 months. Surely izobe yonke into obuyidinga azobe sekunikezile. Imake yazi indaba la ngibuka lana lento yini inyoka yini lento no. Baba Dokotela kusuke kwamadoda lawo. Kuthiwa amadoda. Umuntu ufike uzobona mayisefika. Kodwa ke kukhona abanye Baba Dokotela athi umuntu mina ngihlala nezingane
mhlambe athi ngiyasaba ukubona izinto ezikanje ngumuntu onovalo lo muntu baba dokotela singakwazi ukumnikeza isigubhu simqashisele isigubhu but uma uzoqasha isigubhu bear in mind isigubhu into esiyidlayo kunzima kakhulu ukuthi ungayithola so 2 months singaqashisela sona for 2 months vele sobe sesikwenzelile yonke lento oyifunayo ku 2 months bese uyaphinde sibuyisela futhi kumina hayi kungcono kahle kungcono uke wakhuluma ngespray samasoka wakhuluma ngespray esetshenziswa abantu abangafuni ukushela wasenza isikhuluma ngosisi abanesikhwakhwalala yeah akuthinte lo daba lespray siphinde sithathele baba dokotela kulabantu laba ba order ispray phela musu ukuthatha ispray uhambe etavern ufuna ukuthatha la uhola lamantombazana asetavern uma sewuthathile ispray samasoka baba dokotela bheka umuntu wesifazane oright onemali ozokwazi ukukusiza nawe ukushintshela impilo yakho usebenzise ispray kuloyo muntu loyo then kube ukuthi labo osisi uma ngabe ukuthi uthatha ispray bheka umuntu wesilisa phela nawo umbona ukuthi lo muntu uzokwazi ukungisiza ngiqhubhe ingane zami uzokwazi ukungisiza ngithenge ngishiza ukuthini uthi ispray sinjani ungibuka le nje egqokile uyuthungisile lento la akuthukiswa baba dokotela awuthukisi ispray uyasithatha lo muntu lo uyacomplaina khona ngifonele nje wathi baba dokotela cela lo baba uZulu ayeke lento yakhe spray ngoba nginaso spray lana endlini eyosisaba ngishele ngifuna usicacise le spray uma esesithengela usibeke endlini noma uyasisebenzisa ngikhuluma into abayisho manje abantu they bounce back to me yeah ufuna ngobe complaina ngemali yakhe uthi manje uyakutshela wena awumuze uthi unaso spray endlini kodwa abantu abamshini wawuthi akasibeke endlini wawuthi akasisebenzisa utheni khle baba dokotela uma uthatha ispray uzokusithathela ukuthi usisebenzise hayi ukuthi sizosebenzela sona sikwazi ukuyisebenzela asinayi bluetooth phela sokwazi ukuconnect ufanele usithathe usisebenzise uma usisebenzisile phela phuma phela uye kubantu bona usisi phela ukhuluma uthini ke kulobhudi lona kade engifonele engithethisa baba dokotela lo muntu akathatha ispray asisebenzise hayi uthi asibeke endlini hayi angasibeka endlini ispray fanele sisebenzise cha ukhona ukuthi yena usikhona spray kodwa manje akwenze kuloko futhi nakhona uma uzosebenzisa bese uyalala nje endlini ungaphumeli ngaphandle bazobona ngoba sisebenzise phela uphume kubantu thatha ikhombo uphume ekuhluphekeni uthini bantu baba dokotela senzele abantu la ikhombe sithe ume nje wonke lapho sikhuluma ngering sikhuluma ngegambling spray sikhuluma ngophondo sithi thathe nje konke size kunikeza kona ngo5000 rand 5000 yeah le kade lokuthemeleza ukuthi uzobakhipha nina ngizobona ngizokhipha umdonsa amafutha njalo uma ufika la amaSulumane azaxabana nazo ahamba ofast uthi wena hayi nginamafutha amaSulumane bethe abantu yena asodingana amaSulumaneni ubona amafutha amaSulumane akubuye lento uthini bantu baba dokotela kade sibatshela abantu umdonso wemali ukhona umdonso oil ukhona thina sinomdonso amafutha umdonso oil wemali ukhona kumuntu odingayo akafone sibe sesiyamchazela akwazi ukuthi aorder yazi ilokho siyakhuluma nje lana kodwa khona ezinye izinto ezithinta impilo kubantu singayikhuluma nje into emali kodwa ufuna sivume emkhulu ukuthi kunabantu ababanjwe isikhokhola sobushimane nokusaba nje amantombazana sidilile nawo lo but kunabantu besifazane ababasabaya abantu besilisa within izizathu sakho ukuthi unenkinga ukuthi uyazi mase emqomeni into ezofuze kulalwa mekulalwa akubi mnandi ucansini yini ongayitshela umuntu wesifazane mhlawumbe ongake uyilungisa umuntu wesifazane onalo fear ukuthi mengiba nophathini ngithola umuntu uzofuna solala kanti mina isibeletho sami asikho right baba dokotela ake sicacise nje kosisi lento ukuthi ayilona ihlazo ukuthi uphuma amanzi esithweni sakho sangasese ukuthi mawulele nomuntu ufanele niqede around uthatha ithawula faka ithawula nisule niphinde futhi niqhubeke akulona ihlazo usuke sekwenzeka phela ngoba sekuze kwalalo kodwa siyakwazi ukuthi silungise baba dokotela akeke umuntu athi shaya around oqala athi ubuya kwesibili bese ngathi yokuqala nesithathu bese ngathi yokuqala azabuze yena ukuthi hayibo kanti kwenzakalani la azasho chaza mina Zulu ngiyaqala ukuthola umuntu oshaya amaranda ofo njengenawe ya kodwa anisebaningi Zulu namandla nokuthi usashaya u4 ingakho bekhala nje bethi ngiyaqala mina Zulu ukuthi usashaya amaranda u4 so baba dokotela inkomo yalungiseka no4 around yashaya hawu uyawushaya u4 baba dokotela kodwa ufike ngo5 ekseni beka ushaya akuthinti
Mawukuthi awusakwazi ukufika kuona umfonele. Kufanele. Yeah. Uthi nje ngiyaqala mina Zulu uthola umuntu osashaya u400. Mkhulu, abantu besifazane bayalidinga lo lasizo uthini kubona? Yeah baba dokotela kumuntu osifazane onaleyo nkinga isitho sakhe sangasese siphuma amanzi esinokayo siba nephunga mayiqeda ukwenza ucansi angathi makade kwenziwa isex la mangena umuntu abone ukuthi contact eyenzeka la angazwakali. So kumuntu onaleyo nkinga baba dokotela afone sikwazi ukuthi simsize. Lesikhwama sika 8000 rand ugcina uthini ngaso? Yonke into masifika nayo baba dokotela si-introduce sifuna ukuyi-testa ukuthi abantu bazoyimukela kanjani izobasiza kangakanani. So isikhwama sikade sa 8000 abantu sebeconfirmile siyabenzela imali abantu baphila kamnandi sebezenzela izinto. So sifike to the point ukuthi manje sisibuyisele kwi-normal price yaso. Oh 4.5. Yeah, no, oku 15,000 rand. So ngoMay siyagcina ngale price ka 8,000 kusukela ngoJuni sobe sasibukele kwi price yaso e15,000. 15,000. Yeah. Uthini number bazokuthola iphi number? Inamba lesitholakala kuyona u078 3170 554. Baba Dokotela baba sisizo baba Jabulile siyabonga. Siyabonga.